Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisembo episode 5. Bayakhalaza abantu kwesami ngithunyiwe. Abantu bayakhalaza basile show khona into eshodayo. Into eshodayo ke sebeyikhombile. Noma phela kuthiwa ilo i-6 gun akuseso nespice abantu abazosebenzisa kodwa lesho idinga nje into ezothi vuvu abafaka umayeni kulento yabo abafaka umayeni siyazi ukuthi uthe akafuna ukufakwa abamkhiphe kulento kodwa bamfake ke beyifuna indawo ebekhona noma ke ngavele efakwele ukuthi azotshela uSibindi amaqiniso abe ikhulume noSibindi kuphela ngoba khonto eshodayo kulayisi nje akuna that thing siyafuna ukubuka nawo u7 uyafika uthola ukuthi sitheshiwe 2 minutes saphuma ugcina ngaphilanga ngoba phela manje sangesilalele uSibindi sibe simunza ukuthi ukhuluma into engekho ayikho umuntu othi ufuna ukushada yena kodwa akanazo impendulo zento ayifunayo kuze kube abantu ababuza yena ukuthi hawo already kangakanani yabona nje ukukhuluma kwakhe akuqinile abasilethela umayeni sibuke le show kahle kahle kushoda umayeni okunye ke kuzoqhubeka kwenzeka ngendlela ngoba phela iyaqhubeka ishow siyayibona indaba zabo kodwa ikhona into engekho akufaka umayeni kulento asazi ukuthi bazomfaka kuphi kodwa akabe khona lapho ekhoneni ekhona futhi ube khona lo 2 minutes wento ayishilo sifuna ukubuka le show yabo ayibukeki we guys ngiphuma ku episode 4 uSibindi uvelile ngikujabulekile ukuthi uSine uhambe wayoxolisa kumakhumalo sisazokhuluma ngalokho iyona moment engibona iyinhle ezinye izinto yazi kuthule du letsani ke umayeni sebashuthe ngoJanuary sebeqedile ukushutha abanayo indlela ukuthi bengashuthe kumayeni lapha kathi yibo yabhora into iyabhora kodwa phela ke sesisimenga ukuthi isesekuqaleni mhlawumbe mase befika ku episode 6 kuzoba sekuba mnandana ke kuba sekukhona okumnandi okwamanje nje ayingeke iTV show fanele ithi sa yabo fanele ibe nje nento ecaba eningi akufaka umayeni la uzisobuka le TV show akufaka umayeni ngoba siyafuna ukuyibuka kodwa manje asinawo umdlandla wayo umudla nje ukuthi awu seyibuyile ingane zamseleku akwenzeki hayi ngeke sibaningi esingenawo umdlandla lethana umayeni sesiyibonile ibeef yotirelo simi kancane kuyo sikhumbula umayeni akufaka umayeni kule show khona kuzoba mnandi thana lesembu uqukulile wabeka emahlombe akhe kwaze kwayovalwa kwase seqedwa ovela umseleku wasukuma wama ngeenyawo wathi okusalayo umayeni ubengaqamba amanga ngami eyedwa abantu enze umseleku episode yokugcina usizini 8 hayi angaze ngimbone umuntu ozimisele ngokuprove iqiniso eyedwa wathi nje nizwe ngami futhi sezwa ngaye ekuhlebeni wavela khona abakhuluma wavela khona yizinto ukuthi yena akayena umuntu we-accountability waziveza sahlala phansi ke thina labo sekade kuthiwa toxic ukuthi silalela umayeni disrespect kanjani wazathi umuntu ongekwazi umfaka la etafuleni wazovula ngayo inkulumo kwi-meeting ebizwa uyena ngoba kwakwenele nje ukuthi umayeni akeze aqhubeke ne-meeting yakhe iyagenda phela usenayo into ayibizela i-meeting uyayazi nabazokhuluma nabo bakhona into yena ame ngayo uready ukubalalela afike nama-solutions if kunama-solutions ngaleso sikhathi noma athi sibone ukuthi sizokwenza njani sebazwile wathi abakhulume kodwa lapha asafuna ukubalalela mase bekhuluma sebeyamcasula
Mase bekhuluma useyabathulisa. Sathi Mayeni into uyibona iza ifike la eduze. Yingakho sesayidini lakho ngoba uMayeni akayikhandi inganekwane. Uyibona iza. Naye futhi leyo kuthi uMtheleko akabahloniphi wawusho eqaleni ka-season 8. Naye futhi leyo kuthi uMtheleko wabiza omunye unkosikazi wakhe ngefenitsha akakubhiyozelanga. Uma futhi uMtheleko eqala igama ngomunye unkosikazi naye kungakaze nje kube yinto yokuthi khona okonakele, akazivumi lezo zindaba. Manje saxoxa ukuthi hayibo sesingatshelwa abantu abaningi ukuthi si-toxic ngokuthi silalela umuntu okhuluma iqiniso. Inkinga ithoni yakhe, mhlampe-ke ne-timing. Sesingatshelwa abantu nathi mase siyavuma siyasaba sithi hayi sisaba ukuthi ngizothi thina si-toxic bekhuluma iqiniso. Sesingasaba ukuthi uma ethe iyacika into enje siyifune leyo nto ukuthi ecikayo yini ngempela nazo siyibona ukuthi iyacika kuzothiwa si-toxic ngoba sifuna ukuzwakala engathi sihlonipha into engekho. Ngekeni akufake uMayeni laphaya siyoze sizobuka. Abasifunele uMayeni bemshutheke mawukuthi sebeqedile sebengashutha leyo nto leyo beyishutheke sebekhona isikhathi sokuthi beyishutheke. Phela baseku-episode 5 into abangayishutha noMayeni ingaba khona ngaphandle kwalokho. Hayibo le show ayinawo umdlandla kusekuqaleni kodwa asazi mhlawumbe uma kuqhubeka kuzohamba kube ngconywana. Kuthiwa kuza nemishado-ke mhlampe sesiyobona ukuthi kwenziwa kanjani. Ngeke why ngathi ngcono nesikimu sami sibuyele siyoyibukela isikimu sami phela ngeke. Hawu uzoqala ishow 5 minutes sowuyalala. Yini guys bengizonitshela ukuthi uMayeni uyadingeka laphayana bayamcela abantu. Bye.